Ngathini mina, wathini wena, manje kunjani? Uma kunjena. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. KwaKhambule, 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 KwaKhambule. Okahle ke kodwa nkosikazi sebezothi nje libona umalume sengibabuza indaba ejule kangaka nje. Hayi ngeke. Cha phela baba fanele sihlale sinayo iidea yokuthi mhlaba ezokhokha abantu bakaSindi kudingeka malini. Fanele sazi ukuthi ama negotiations ayohamba kanjani. Hayi ngeke phathi uSindi akanayo ngisho indoda. Why manje kuzofuna esiqale phansi? Siyabona le into ekuqala ngokugcina ngayo lento esikhuluma ngayo manje la. Planning ahead baba. Ngezwe ngawe mina ukuthi 5 P's. Prior preparation prevents poor performance. Yes, we are right. Kodwa phela lo usinsiwa kalona ibhizinisi. Into yasebhizinisini leyo ukhuluma ngayo wena. Kodwa baba usungazokhuluma kangaka into efanele uyenze nje wena ukuthi uhambe uye kobaba omncane. Ubabuza ukuthi ithini list yomembezo. Ubuze nesuit kababa omncane ukuthi usize bani. Lalela la into leyo nkosikazi ongavela ufone. Ayidingi ukuthi uzuye khona. Cha baba. Wena wakwezwa bani nje kuthiwa ubeyolobola ulobole ngefoni. Wena wafona kathi uzolobola ekhaya. Yazi ngisho umsholozi nje into ebusy kabi. Kodwa uyayihambela mekuyolotshola. Akaze adiscuss amalobole efonini. Hayi uthi ngiyophuza amanzi ayikho nje lento yakho ayingeke. Ungamosha amanzi amase-fridge. Phuza amanzi ompompi. Awu. Umasindi bakithi mhla ishada. Kobe ngidiza amajuba amhlobo. Kobe kungathi kushada iprincess yase UK. Angatholi nje kodwa indoda enjengongizwe eshada every weekend. I'm sure ungizwe sekufanele ayohlala ehostel ukuze wonke unkosikazi wakhe abe ne-room. Ayishadile bole yandoda kulonyaka. Market workshop, market. Market, all right. Market workshop, market workshop. Hey. Okayigibeleka itekisi namhlanje ngeke angashelwa. Ngoba sengimtshele senomkhonyana ngithi ngathini wathini kunjani makunje. Hayi thatha makaKhambule. Ayo le ndaba la umlazi. All right. Umlazi. Oh, Fort Kuga waiting to be replaced. Oh, sorry if I offended you. I was just trying to make you smile. Oh, shame. Trevor, no, I wanna be. The comedy, it's not for everyone. Ask Kiribon. Ouch, that is below the belt. Anyways, have a good day. I hope it will get better and be as good as your face. Wemaki, uyazi nje namhlanje ngithe ngikunike le nkomishi ngoba angifuni ungibulalele lethi sethi yami engayithengelwa ngumshana wami le eLondon. Uyazi wangithengela esitolo esibiza kakhulu ekuthiwa iPound Shop lapha eLondon. Hey Wemaki. Angazi ke wena uyazi lapha eLondon lokungazi indawo nje. Ngeke ngicabange ngithi kwangiyala ukuhlala kude neLondon. Uyazi ukuthi uQueen Elizabeth ngabuka ngimeme esizophuza nayo iti. Ngabusa kwakumema ngempela Maki. Wemaki, kuzomela uphuze usheshisa. Uyazi ukuthi ngine appointment yadokotela ngo4 o'clock. Hayi kona kuse early Maki. Kusa u6 minutes past 11 Ntombi. Wemaki, kade ngibuka lapha ku-YouTube. Uyazi ukuthi odokotela bafunda a minimum of 7 years. Bese mina ngiba late ke. Ingane yomuntu bakithi isihlala isikhathi esingaka ifundela ukuthi lapha mina angimina phela ngicontrol itraffic angifuni nje ukuba late. Anohlonipha isikhathi Wemaki awuganile nje awuhloniphile isikhathi. Yonke lento yakhe ihambisana nokungahloniphi isikhathi. Makhelwane ngivela ngenze kanje. Vele uhambe makhelwane ngiyakuzwa. Uhamba uye kudokotela wakho. Sengiyobona ntambama sewubuyile ke Ntombi. Shiya nekheke Wemaki ngizokufakela lona kusasa. Hayi
Ngingabi nje late ngempela kudokotela. Mrs Khambule. But your appointment was at 4 p.m. You didn't have to get here at 11:45. Ngiyahlonipha phela mina isikhathi. Ngiye ngithandeke nokuthi nesami isikhathi sihlonishwe. Uphi udokotela wami? I'm Dr. Duduzlamin. I'll be taking care of you. Udokotela umncane kangaka. Kodwa ubungasho ngani? Indaba ebaluleke kangaka bakithi. Usushadile kodwa ndodana? Cha, not yet, Maki. Kwamnandi ke lokho kushoyo kwaze kwakuhle. Akusiko kuhle kangako balingani bami sebashadile. I have to settle it down myself very soon. Hey, uNkulunkulu wenze ngamabomu uzomthola nawo wakho. Ama-results akho abuyile, Mrs. K. You are very healthy. Ayike ngani yami ungangibizi ngo-Mrs K. Angifuni phela abantu bacabanga ukuthi ngishade no-AKA. Uzwa yini ukuthi wamgila igodo uDJ Zinhle? I understand you have a very great sense of humor, Mrs. Khambule. Awu musuncoma mina kusho ukuthi uyomana uhlanyeke mhla ubona uSindi. Indodakazi yami kuve muhle uhlakaniphile uyi-CEO une-degree kodwa bakithi akanaye kumkhwenyana yona into ashoda ngayo nje. Ngithanda utamtfola umuntu awuthandzana naye. Kepha-ke le nto akudzinga kuwe is for you to take your vitamins so that you stay as strong and healthy as you are. Awu kodwa ngani yamadlala ngami mina ngizazela phela into okhuluma ngazi indaba zamavathavatha. Ngcono ngithathe i-iPhone yakho ngibhale inamba kaSindi ukuze umfonele nambe nodla lunch umchazeleke ngalamavathavatha ongitshela ngawo. uSindi Khambule kodwa ngimbhale ngoSindisiwe Dlamini ukuze usheshe umkhumbule. Yabonga Nkosi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.